Inhlamba kancumisa. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila nathi. Ngiyabingelela kwifamily yonke yaKamashelembe ekhona. Ehamba noSisi Makhosi namhlanje. Okuwusuku lakhe ngibingelele ifamily iyonke yakwaMseleku, mamkhulu siyabingelela. Sibonge ukuba khona benu. Program director and attendees ngiyanibingelela nonke. Uncumisa ubesengithulile ufikile wakaMasiko. Ngizothi ngiyivolunteer anda uncumisa uyangikhomba nje left right and center. But asiyinkinga ukuthi sivolunteer kwiprogram efana njengalena. Siyabantu besifazane esikhathini esiningi kubalekile ukuthi sitshengisane support. Sinikane uthando, sinikane care, sinikane nerespect. Mangabe uncumisa eqala le program ungifonelile because isikhathi esiningi ku Facebook ngibuye ngingabi khona, ngibe absent for about 2 to 3 weeks, sometimes a month, and then she said ukuthi did you watch the show Fikile? Ngathi yebo impela ngiyibukile Ncumisa. In fact ngase sengiyibuka on catch up, so uauntie okhona ekhaya ungale kwelinye ikameni ngilokho ngimemeza how athi yini sis, ngithi mina ngibuka umhlola la. Ayike sixoxeke noNcumisa and then sivumelana impela ukuthi no, this is a good objective. I think okubalekile indawo umuntu akuyona baba uMseleku no mama uMseleku. uNcumisa ubeseshila ukuthi i-content ngoba kuyinto eyenzakalayo emphakathini. Bengeke siyibone ku 161 if it's not a reality of what is happening emphakathini yethu. Kodwa ke okubalekile baba uMseleku engizocela mhlambe ukuthi mangabe esikhathini esiningi sibona izimo ezifana njengalezi, i-culture yethu siyayihlonipha, i-culture yethu siyazi ukuthi it's part of us, especially as South African. Kodwa sifuneke sibuye sikuvume baba uMseleku ukuthi bakhona abanye abayi-abusayo i-culture, benze izinto ezingeke sometimes zisiphathe kahle noma ziphathe abanye abantu kahle in the name of culture. I think what is important about the show, i-element nami ngayibona, and I think mhlambe into ekufanele ukuthi ithi come out strong, is to educate especially abantu besilisa on how to practice culture correctly, so that singatholi situation where you are finding ukuthi kunama parties, especially those who call themselves feminists like us, esothi culture ayilungile simply because i-oppressa umuntu wesifazane. Kodwa thina mhlambe masihamba sifunde kakhulu ngeculture, if i-culture ipractice correctly, uzothola i-situation where both parties are happy. Sicela nathi ukuthi si-realize leyo situation where i-culture izokwazi ukuthi iphathe umuntu wesifazane kahle njengoba iphathe umuntu wesilisa noma ivuna umuntu wesilisa. So i-opportunity ngibonile baba uMseleku ukuthi mangabe kunama shows afana njengalawo, because lama shows usually athanda ukuthi attract i-public lokhuzane viewership enkulu. Ibe khona lento educateayo na kwi situation kaMashelembe bengifisa nami, and I think mhlambe njengoba nje sesiqhubeka sesikwazile ukuthi silethe to the fourth, it's an opportunity to correct what we saw was wrong in terms of practicing i-culture le eyokuthi mhlambe abantu besilisa babe with more than one wife. So ke ngizocela baba uMseleku nawe mamkhulu ukuthi as the time goes by siqhubeke sinibuka sithole nathi ithuba lokufunda, because ezinye izinto angeke sizibalekele sezikhona. Abanye bethu mhlambe nathi sothola sikuzona mangabe asikho kuzona, kodwa sizocela ukuthi ophathina bethu bafundiseke ngendlela right yokusiphatha, basinikeze uthando,
basinikeze ne-comfort, basinikeze ne-respect ngendlela ekufanele ukuthi sihloniphane ngayo siyabantu siphila, not necessarily situation of men and female. Siyabonga kakhulu Ncumisa, sibonge nakwama-organizers ukuthi atshengise nje uthando to omunye umuntu wesifazane, siyafunda ngalokho. Engizokusho kumakhosi, anginayo ingane angeke ngisho kanjalo, but nginazo izingane ngendlela umuntu ekhule ngayo, sakwazi ukuthi sifundise nezingane zodadewethu, nasemsebenzini sinakho ukuthi sisebenze nabantwana. Makhosi, sizocela ukuthi izingane zakho, especially ngoba nje sazi ukuthi unomfana, usiyeza sazi ukuthi uzoba umfana noma intombazane, either or. But what we know about society is that before ingane iyofunda esikoleni iqala ifunde ekhaya. So ama values engane nesisekelo sayo siqala ekhaya. Sizocela ukuthi le usiyeza mayeza nalabo abasekhona ubafundisa uthando, noma kungekho okuningi ongabanika kona in terms of ama material resources, but ama basis enhlonipho, othando, konke ingane efuneka ikuthole ekhaya. Mayisifika esikoleni othisha sebeyifundisa nje lokho kwencwadi, but okuningi funeka ingane ikuthole ekhaya. Sikufisela inhlanhla kukona konke. uNwabisi besechazile ukuthi ama options akhona maningi, especially if you are a 23-year-old, you still fall under a category yomsebenzi kaNwabisa, lapho abathuthukisa khona abantu abasha ngamakhono nokuningi nje. Umuntu mayingenakho ekhaya, kodwa siyazi ukuthi ke uhulumeni okhona uyayenza imizamo zokuthi abantu abasha nabantu besifazane bakwazi ukuthi ba-progress empilweni. So socela ukuthi ungamyeki uNwabisa, njengoba nje seshilo ukuthi ke nizokhuluma eceleni ngokuthi yini okuningi eningakwenza ukuze ukwazi ukuzithuthukisa. We are not here to say cha mshiye ubaba Ncumisa, asisho lokho. Angeke sikhuluma okuningi ngama relationships, because ama relationships siyawazi are complex. Kodwa kubalekile ukuthi umuntu ahlale kwi relationship yakhe, whether it's bad or good, not because kukhona akudingayo, kodwa kube personal choice yakhe. Yena uzosuke esekwazile ukuthi a-invest kuyena as a person, so that azokwazi ukuthi enze ama choices angcono nazomlekelela in future. Siyabonga kakhulu Ncumisa.